waseGrace sizokhuluma ngendaba yokuthi la ebandleni likaKristu bazalwane bami uma singena ebandleni sisuke singena size kuNkulunkulu. Ekhona bazalwane ningipho amen. Sisuke singena size kubani kuNkulunkulu kodwa esike sikwazi ukumthola ngaphandle kokuhlangana nendoda kaNkulunkulu. Amen. So ngamanye amazwi isho ukuthini lento? Isho ukuthi lento uNkulunkulu engathi ekhona ngaphakathi endlini kodwa uma indoda kaNkulunkulu ingakafiki yamenza saconnecta naye singakwazi ukuconnecta naye ekhona. I'm going to elaborate. Amen. I'm going to expand. I'm going to narrate. uNkulunkulu uzoba khona lapha ngaphakathi. Cela nibambe kancane isound. Khona bezolangeza ngoba lo mzulu wemshala lapho bafuna bami vele kuvuka isithunzi noma ngiyangifuna ukuvuka isithunzi. So uNkulunkulu uzothe khona lapha eGrace ngaphakathi. Ekhona as an omnipotent God, as an available God. Lokho bazalwane, as a present God. Kodwa ukwazi ukungena ngaphakathi ethe khona wena ungakwazi ukuconnectana naye ngenxa ukuthi umuntu ovula ukhiye ngaphakathi kwale shelter akakawuvula ukhiye for you to connect. Ungakhuleka because you have a gift of the Holy Spirit ngoba wena unesiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ungakhuleka uMoya oNgcwele okuwena uqubuke umuzi usubhabhaze nangezilimi ngenxa ukuthi uMoya oNgcwele lona kuwona uMoya oNgcwele okuwe wena uMoya oNgcwele vele ohlale ekhona in action. But uNkulunkulu wendlu uNkulunkulu ohleze endlini ethempelini ungakwazi ukuconnecta ngoba uHigh Priest akafiki washisa impepho ealtar ngoba lempepho eshisa kwiMost Holy Place kwakuyimpepho eyayenza ukuthi abangaphakathi abapriest abancane kanye nebandla elingaphandle kwethempeli likwazi ukuconnecta nalo uNkulunkulu ohlezi kumakherubhi ngaphakathi kwiMost Holy Place. So ngamanye amazwi yayiqhubeka imthandazo noma engekho uHigh Priest kodwa yayingabibikho intuthi yaseMost Holy Place. Amen. Umuzi umzalwane uma esesutha izibusiso esehamba kanje esutha izibusiso umuzi ethi umnikeza imike uthi wozothanaza afika mela afika athi hey uNkulunkulu size kuwena asizile kwindoda yala ekhaya asizile kubaba wala ekhaya ke uNkulunkulu size kuwena wawumazi umazi lapho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umazi ngami ngoba ngaphandle kaze amcela bengena uNkulunkulu kuwe. Bye. Asho nangezilimi ezingcoshayo. Usho ke njalo ukuthi bye zamcolo. Bye. Hamba. Uxosha mina. Umzalwane segcwele ibusiso. Umzalwane eseyibona ukuthi usemkhulu. Kunompriest omkhulu. So uPaulos uyashumela ko-Antioch. He was preaching go Antioch ahamba hambisa ivangeli kwaba khona abazalwane abamvukelayo. Amen. Abazalwane banjani? Abazalwane bami namhlanje wemese singulunga ngizonifundisa ukuthi into kaNkulunkulu iyavikelwa. Into kaThixo iyavikela iyakhuselwa. Ikhuselwa yilona ibandla. Ikhuselwa abazalwane. Ikhuselwa abefundisi. Ikhuselwa yiwo wonke umuntu ongaphakathi. Noma uKristu ezoyivikela. Yazi uNkulunkulu mayivikela mina ngenze njani? Ngenkathi seningenza kabi uzovela ngisuse emabhuyeni ayongiqalisa kwenye indawo. Amen. Sifuna wena uNkulunkulu sifuna wena wedwa nje. Hayi indoda hayi. Shitani ndlela likhuleka ngayo. Understandani ukuthi uNkulunkulu kuno-Eliya no-Elisha. Kuno Moses. In order for the church to reach that destiny, there is Moses. Funda nokubonga funda. Incwadi Zenzo 9:23 verse
uSawuli ushumayela eDamaseko naseJerusalema. uPawulos ebhizi eshumayela nikhona bazalwane. So abaJuda bakubo abasekhaya kubo abaJuda benze icebo lokumbulala qhubeka. Kepha icebo labo laziwa nguSawuli. Babemhlalela nasemasangweni imini nobusuku babemhlalela emasangweni imini nobusuku ukuze bambulale ukuze kuphele lokhu kushumayela. Abafundi base bethatha ebusuku bamehlisa ogangeni bemewula ngeqoma. Ngiyizwa inhlambi yasondela kunamagama wabizayo. Akuqondise kahle olimi. Abafundi base bemthatha ebusuku bamehlisa ogangeni Babe sebemthatha uPawulos. Bamenza njani? bemewula ngeqoma. Bamehlisa odongeni. So bamgibeza kwibasket. Bamboza phakathi. Base bemkhipha ngobonda ngodonga. Ngoba saseyifikile izinto zimbinde esangoku. Qhubeka. Esefikile eJerusalema wazama ukuzihlanganisa nabafundi. Kepha bonke bamesaba. Bengakholwa ukuthi ungumfundi. Chapter 14 verse number 19 pen. Izohamba njengabo bonke. Nami ngize ngibonge verse number 19. Kodwa kwafika abaJuda bevela eAntiokiya. Angathi niyabona ukuthi yonke indaba inabaJuda. Yonke indawo umpostoli Pawuli noma uSawuli wekade uSawuli washintsha waba uPawuli. Yonke indawo amasinaro lapha kahlaselwa khona uhlaselwa ngamaJuda. Amen. Qhubeka. Nase-Ikoniyu sebezivumisile izixuku bamkhanda uPawuli ngamatshe. So laba bantu befika, then they came to a large crowd. Because whenever Paul was preaching, there was a crowd. Amen. So the purpose is these people, they came and they convicted that crowd to be against Paul. Amen. They convinced, let's do with him. Asiba against Paul. Basebemkhanda ngamatshe. Bamhudulela ngaphandle komuzi bethufile. So they dragged him. What's the language? So bamhudula ke bazona babacabanga ukuthi ufile. Kanti uNkulunkulu umkhusele ndakulawo matshe uphele. Ngoba uNkulunkulu wayenenhloso nokushunyayela kwezwi lakhe. Wayifuna indaba zezulu ziqhubeke zaziwe. Qhubeka. Kepha kwathi abafundi bembunganyele wavuka. Ngiyezwa ke lapho. Uthema iseshayiwe, then there came disciples of Jesus. Baqhamuka abafundi bamzungeza bambunganyele. They stood surrounding him. Amen. At the moment while they were still watching at him, gazing at him, looking if he will walk up or he is dead. But the Bible says he woke up. Amen. So no one can tell no matter what I feel, no matter what I feel. But let me tell you something. He was dead.
He was. Why? F. Always, if we call, ugcotshela uhambo. Uma ungena inkinga neIsrael uyafika leseduze nawo. So ndila kimi. Always ma ubisi. Uyangizwa amathenjwa? Uma unjani? Uma unjani manje? Uma ubizile bese uvukelwa ngabantu noma ngabe basemphakathini. Noma ngabe isizwe sonke South Africa. Israel uyafika lifikele imeduze kwakho. Gosh. The more it's either bayadubula noma bakhanda ngamatshe. Israel lifike likhusele lihlale kanje. It is no longer protecting inyama eshawa ngamatshe. Selivikela umoya ongaphakathi kuwe okuyiwona wona okwenza ube ne-wisdom nesibindi sokukhuluma phambi kwabantu. So the minute Israel seseduze akekho umuntu okwazi ukuphila ehleli nezulu. Kodwa mawuhleli nezulu kanje uyafa. Hallelujah. Because Israel sifika lithatha into yabo. Mathatha into yalo umoya inyama ibisakwazi ukuhlala. Because inyama iphiliswa into engaphakathi kaThixo. Ngenkathi Izulu lifika lithatha into yalo kuwe ngoba ihlala la ebunzini. Lisuka lenzela ukuthi ingazi wela esihogweni, ungazi uphike. Uthi awumazi uJesu. Bese kuthatha into yalo. Kwasho ukuthi lona ijeni yakhe ayikapheli. Samela shumaye, samela kuphiliswa abantu. Samela gijima eKorinto. Samela gijime aye koRome. Wafuna. Amen. Right. Okay. Uthi uNkulunkulu namhlanje weDavid angikhuluma ngendaba yokuvikelwa kwebandla. Ibandla likaKristu wazalwa lidinga iprotection. Iprotection ifuna ukuvikelwa. Uthi uNkulunkulu kimi ibandla lifana negolide engcebweni yakhe. Kakhulukazi abantu abagcobile wanigcobela bona wanilethela bona ninenhlanhla ngokulethela abantu abakwazi ukudoba amandla kaMongcwele bawadobele phambi kwenu nibone kwenzeka ama-miracles. Nibone kuvuswa abantu sokuba sabantu ba-wheelchairs. Nibone kuprofethwa into yaziyo nawe uzubona hayibo nami ukangitshela ngento yaziyo ninenhlanhla kusho ukuthi izulu lehlela kimina kumele niyivikele into enikwe izulu anikwazi ukugcoba into eyisipho sezulu. Hallelujah. Nihlangane nabantu abalwa nalento kaNkulunkulu nani nibe intimimulo. Oh Jesus, hallelujah. Mr. Jesus. uNkulunkulu uthi akuvikele ibandla. Oh yes, Lord. Ngoba after this generation a second generation is over. Amen. This is the last generation. Hallelujah. Hallelujah. So uPaulos ngenkathi eshumayela eya ko-Antioch sanibonani, he was preaching about the good news of Jesus. Oh Jesus, hallelujah. Yayiyodwa imessage kaPawulu landini yayithi nje phendukelani kuJesu nonke namukela uJesu umbuso weZulu usondele. Oh Jesus. Hallelujah. Remember, abanye babephilela ngamadlozi, abanye babephilela ngobungoma, abanye babephilela ngemithi, abanye babephilela ngey'ndweba, abanye babephilela ngawo wonke amandla ongawacabanga. Hallelujah. But uPaul wathi return to Oh God. Jesus, hallelujah. The message was simple. Master Jesus. Wengakhuluma uPaulos ngendaba zokuthi musanugqoka amabhlukwe, musanugqoka iketi emfene. Wengenandaba naleyo nto ngoba noma ungangasigqoka ibhlukwe mawungasilisi uyaya esihogweni. Oh Jesus, hallelujah. Kodwa ezulwini awuwi. Kodwa umuntu angaligqoka ibhlukwe asala noNkulunkulu awungena ezulwini. Manje ngalento yokuthi nibe njalo mabuyibini nisitshela ngendaba zokugqoka. Nikhohle kusitshela ngento ezofaka umuntu ezulwini. Ngoba ukubaluleka kwendaba kuzoba khona igrace. Oh Jesus. Yingoba kumele kuqoqwe emabhuyeni. Hallelujah. Ithathwe ey'thixweni zayo ngoba benigxilile ey'thixweni. Oh Jesus, Mina hallelujah. ngifike kule ndawo bekuthakathwe emini kule ndawo. Ubona iy'khova ngofana. Nasi sesandile. Oh yes, Lord. But wathi uThixo angikhuluma imessage Hallelujah. yokuthi turn to Jesus. Osam. Vikelani lento kaNkulunkulu. Hallelujah. Ningahlanganyeli nezitha zevangeli.
behleba ngozamcolo ungahlangani nabo. Musukuhlangana nabantu abalwa nami. Oh Jesus. Musukuhlangana nabantu abalwa noJesu. Hallelujah. Musukuhlangana nabantu abangalifuni ibandla. Kungasayona yodwa igrace of God. Oh Jesus. Noma beliphi ibandla likaKristu. Hallelujah. Musukuhlangana nabantu besizwe. Yes, Jesus. Usana ukuthi makwenzeka into ebandleni. Hallelujah. Noma nami ngasenzekanga la ekhaya. Oh Jesus. Ubonakala senemdibi munye. Enkosi yami. Kuvela isikhathi Facebook. Commenta nina kuqala. Amambuka. Asebandleni. Ukhomenta nina kuqala. Nize nenza ama video kuthiwa still niya stitch. Nenza njolini. Dokosi nenza lapho ku TikTok. Niya stitch. Niya mix. Mix it noma yini. Niya stitch. Bese uvela eceleni. Fikelani ibandla likaKristu. Fikelani uzamcolo. Nifikele isipho sikayikhaya. Nifikele uNkulunkulu osebenza ekhaya. Nifikele ibandla likaKristu lonke. Ngivikelani kwanami. Musani uhamba nezibandla ezazeni. Oh Jesus. Hallelujah. Kanti msana mthatha amanyala la ibandlela ngaphakathi. Ngabe niwatshela bonke abantu. Oh Jesus. Ngoba ayikho indawo engenawo ama mistake. Hallelujah. Noma singayibamba siyibambe sisinto ngaThixo la. Siyibambe sesiyigone siyibambe sithi. Kodwa usathana usungazovela ngapha. Asinazi uvele kanjani. But usakusho ibandla. Alenze njani? Bring me my pressure. Kusuke kusho ukuthi uPaul menze njani? Sondela ke bosa ke mzathu. Noma uPaul asanamaphutha. Besathi nami ngineva ngoba ngibona nje webandla ngineve enyameni. Ethi ngazama ukukhipha la ngapho. Babelazo uPaul babelazo ophethe kaPaul. Oh Jesus. Kodwa sikaze simuze uphethe shumela ngoPaul. Hallelujah. Ngenxa ukuthi uPaul wayeunderstand ebandleni kaKristu. Senze njani siyamboza. Oh Jesus. Hallelujah. Asikhulumi ngamanyala. Noma umunye umbone lamaphutheni, noma umbambe ephutheni, awunalo ilungelo. Oh Jesus. Siyakhavana. Nebandla kaKristu denga abantu bazokhava kanje. Hallelujah. Bafikela ibandla kaNkulunkulu kanje. Bafikela ibandla kaKristu Oh, kanje. Jesus. Sikhona izimpi ezikhona. Hallelujah. Alingafi ibandla legeneration yethu. Yes, Lord Jesus. Babazali bami, ibandla kaKristu lonke South Africa yonke na outside South Africa liyifa lezulu. Enkosi yami. Babazali bami, asizanga la ebandleni ukuzobuka okungcwele kodwa kanje. Enkosi yami. Ukuthi siyobuka izinto ezikhazimulayo kanje kuphela. There will be a time lapho kuyosukumzana nowodwa eziphutha. Hallelujah. Iphutha lothenga ngabuleni yonke. Kodwa wena ngoba usebandleni lakhe siyenze njani? Yaboza. Nina nihleba nabo abasihlebayo. Nisithuka nabasithukayo. Hallelujah. Nibuza imibuzo nababuza imibuzo. Hey Jesus. Nisihlanganyela nezitha. Hallelujah. Nimdibibuye nabangalifuni ibandla. Oh Jesus. Kodwa niyibiza ngamaKristu. Ngaba Hallelujah. nithi nisindisiwe. Oh Jesus. Nisibeka nabasibekayo. Hallelujah. Nisithuka nabasithukayo. Oh, Jesus. Nisihleba nabasihlebayo. Hallelujah. Nikhuluma ngathi, bakhuluma ngathi. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Manje balima nomzana oyedwa noma singakhonzi la. Noma ngabe ulimele kuliphi ibandla. Awuvumelekile ukuhamba uyohleba ngayo. As long as esindisiwe. Siyamkhava. Nange ngakhava esiningi ngabona ngathi sengikhava udaka ke. Ngalikhava. Ngabona yabona la ngikhava into efana aba angikhava amanyala lawo. Kodwa ngamkhava ngoba ngiyazi egameni abizwa ngalo. Noma egameni ababizwa ngalo nami ngiyathinteka kulelo gama. Uma kuthiwa nje abantwana bakaNkulunkulu nangu ngumntwana kaThixo. Hallelujah. Noma kunjalo. Oh, Jesus. Noma ngamanyala kunjalo. Kodwa Hallelujah. ngizomkhava. Oh Jesus. Angisamkhaveli mina. Sengikhavela uKristu. Oh yes, Lord Jesus.
Angisenzeli uzamqolo, sengenzela ibandla likaKristu Oh, esiholo. Jesus. Hallelujah. Sengenzela uJehova esiholo. Master Jesus. Glory to Jesus. Ebandleni siyakhavana. Asijabuliswa yiphutha Oh, yes. elenziwa umzalwane. Hallelujah. Babona umzalwane poster. Uthi nimitha kanjani nibe nisindisiwe. Hey, kahle wena. Njengoba nje nawe waba nengane omncane ubani wakwaposta. Ngoba nawe usindiswe namadoda la ko 54 namanje usabhanqa amadoda kodwa hamba uhleba ngabanye abantu. Hey, Jesus. Kwawena ukagijima inyanga noma usomazi uzamqoqa kodwa ukagijima inyanga uhambe uyohlala lapha ezangobeni. Ngike ngathini nje ngoba ngizwa ngithini. Hey, Kosiani. Ngoba ngizwa ngithini. Babazali bami asilivikele ibandla. Oh, Jesus. Uma sibona imistake ebandleni we cover. Hallelujah. Ngoba laba bangakholwa bajabula ngamaphutha ngaphakathi. Oh, Yize Jesus. ngisathi into zangaphakathi. Hallelujah. Nithe abantu abangakholwa. Oh, Jesus. Hallelujah. Nisibukanisa neso, nisihlekisa neso. Oh, yes, Jesus. Mawubona imistake awuhambi uhleba ngayo. Mawubona iphutha ebandleni awuhambi utshela abantu. Kodwa ulungisa iphutha lelo. Kosiani. Yifa likaKristu leli. Oh, yes, Jesus. Yifa likaJehova leli. Yes, Lord. Yifa lezulu leli. Hallelujah. Kumele siyivikele into yasezulu. La ibandleni asibadinga abantu abangenendaba nebandla likaKristu. Kodwa abanendaba nabo kuphela. Sidinga abantu abanendaba nebandla, abaseba nendaba nalento ngoba sivikela into eyisipho. Oh, Jesus. Hallelujah. Kanti bese liyanceka enkonzweni. Hey, nceke liyani izongena sizokhonza. Bese liyanceka ukuthi ngayibisi. Amen. Ebese kuthi ke nathi thina abazalwane asiphatheni kahle phela. Kosiani. Noma usindisiwe nje yonke into yasensindisweni uyiphatha kahle. Nawe futhi uyiphatha ngendlela. Oh, yes, Jesus. Ugqoka ngendlela, ukhuluma ngendlela, wenza ngendlela, wenza kahle. Hallelujah. Udayisa kahle into yasezulwini. Oh, Jesus. Amen. Siyayifihla into yasezulwini. Singafani namaJuda abulala uPaul, embulala into yashumayela.